We'll be right back. We'll be right back. Bye. Bye. La izingalo nje sizothula njengomntwana. Hayi bo, lapha ngilalele. Nomcacisa la kaMakhoba. Yebo, sicela ke khokho ukwazi ukuyihlenga ingane ikhule ingabi nolaka emzini. Sicele kuwena-ke babamkhulu, wena babamkhulu uNdleleni, nangu Nonhlanhla esimlethela kaMakhoba koJoba. Sithi-ke kuze namhlanjena naye kufuneka ahlale azi ukuthi uhlukene nekwabo, uqale ikwabo elisha. Sicela inhlonipho kwemntanami, cela inhlonipho emzini, ngoba nathi sikhona njena thina sihloniphe emsebenzini, asigane sihloniphe emsebenzini, sibone ukuthi ukuhlonipha kuyakwazi ukuthi kumakho umuntu abe umuntu ukuthi uhlula bonke abantu nomoya wakhe nangokuhlonipha nombala. Sokubeka la makhona wena-ke uma kwakho naye Nonhlanhla-ke baba uma kwakhe zomcacisa la kaMakhoba namhlanje, cela ke umntana wethu akwazi ukuhlonipha njengoba manje, ngoba nani nonke nina bakithi bakaHlobo niyazi cela sihlale iphume iyakwakho wayo umuzi, iyokwakho umuzi lapho ela endele khona. Ngicela kuwena-ke baba ubhontshisi obovu onjengentolwane, siyacela umntwana engaphatheki kabi, kufane nakwabo esuka khona. Kuphela sicela inhlonipho. Njengoba ngicela inhlonipho nje, mntanami, ama-WhatsApp asebenzi, ama-WhatsApp asebenzi, ntombi yakaHlongwa Nonhlanhla. Cela nje ukuze ukwazi ukwakha umuzi, wenze into oyenzayo, ukhulume nomkhulumane ukuthi lokhu ngingakwenza, kube nendlela ozoyitshela ngayo ukuthi ukhuluma ngento ebuyisaphi noma into noma. Leyo WhatsApp leyo ngitshela ukuthi ufuna nje ku-WhatsApp. Yebo, futhi umuntu osebelayo. Yebo, ngiyacela-ke kuwena. Nangu umntanakho. Ngiyamathula lapha. Ngicela-ke sihambe phambili. Izitha. Ngoba izitha zikhona noma yinini. Kodwa kaningi. Ngoba emzini uzoba nezitha manje. Nakini ushiye zikhona. Kushiye ukuthi ngoba ngithola izitha kaMakhoba bese kuthiwa kufuneka uhambe kaMakhoba. Akwenzeki lo, akwenzeki lo. Nakini uyishiye zikhona izitha. Ngicela ngenhlanhla kakhulu nje. Nenhlanhla. Cela ube nenhlanhla njengegama lakho. Ube nenhlanhla njengegama lakho. Ngicela kuwena baba ukuthi naye umzukulu wenu ngizomethulela kaMakhoba. Konke okuqhamukayo. Ngineqiniso ukuthi izitha zami ngibeka konkulunkulu bami ngoba onkulunkulu bami laba obaba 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 ukuthi ke izitha zami zikelwe yibona izitha zakho ke ntombi yami. Ngiyacela-ke nonke kule ndawo lo mntwana uphume ekhaya ngendlela eyahleleka yahlelwa ukuthi uzophuma namhlanje noma sekwadlula usuku lwakhona, kodwa lelo sesinqume namhlanje bese sithi hhayi, okungcono sesothatha i-helicopter. Ngiyacela-ke Mahlongwa nani bafowabo bakhe Nonhlanhla, ngiyacela nibe abavikeli bakhe ey'theni. Cela kuwena Nkosazana ukuthi mntanami.